Ngibingelele isizwe sakithi ngithi khafu khafu nje ngomlando wakaKhumalo. Mhlambe sithi ukukhuluma kakhulu ngoMashobana. UMashobane ke wayezalwa uZikode. UZikode ezalwa uMkhatshwa. UMkhatshwa ezalwa uKhumalo. UKhumalo ezalwa uMntungwa. UMntungwa wawuyena umuntu owazala amakhosana akhe. Inkosana yakhe kwaku kwaku uMabaso okuyena indodana endala ke esizweni samaNtungwa. Wazala uKhumalo ekhohlwa-ke. UKhumalo wazala-ke wazala kuMkhathi, uMkhathi wazala uZikode, uZikode wazala uMashobane. UMashobane-ke sokhuluma nje ngamadodana kaMashobana. Amadodana kaMashobana ayemaningi impela. Kwakukhona oNzeni, kukhona oNoziwawa, kukhona oMdleleni, kukhona oNjiya, babebaningi impela. Kodwa namhlanje ngithi sokhuluma nje ngomlando kaMzilikazi. UMzilikazi-ke yena wayeyindodana encane kaMashobana, kodwa ubukhosana yena wabuthola ngenxa yokuthi wayezalwa isithole esasizalwa kwaZwide, uNompethu. UNompethu-ke umuntu owazala-ke uMzilikazi kaMashobana. Waye wayeselanywa-ke nguThandile, uThandile wagana isilo saseSwazini, uSobhuza. Wahamba-ke nempelesi ehamba nodadewabo-ke uFikile naye owagcina esegane njengempelesi-ke wagana-ke isilo kuSobhuza. Wazala uNdwandwe la wabulawa nje uMswati wesibili bebanga ubukhosi. Kodwa-ke uMzilikazi-ke wabuthola-ke ubukhosana ngalokho-ke wasezala-ke amadodana akhe. Indodana yokuqala kaMzilikazi kwakuyiSokangqange eyizala esitholeni sakwaLanga sakwaSigola. Wazala-ke uMangwana wayeyiSokangqange. ISokangqange-ke indodana oyizala ungakakhehli uNgiyane. Waselandela-ke waselandela-ke waganwa-ke isithole sakwaSoshangane. Waganwa-ke isithole sakwaNxumalo-ke uLomawaka. ULomawaka-ke weza nempelesi yakhe-ke uFlatha. ULomawaka-ke wazibula ngendodakazi uZinkabi owagcina egana uMbiko kwaMadlenya owayephethe ibutho likaZwangendaba. Kodwa naye ngoba waza nempelesi-ke eyayiwuFlatha-ke uZinkabi wayeselanywa-ke nguNkulumane, inkosana yeSilo-ke uMzilikazi kaMashobana. UNkulumane-ke eselanywa-ke uNkulumane-ke yena wayeselanywa nguHlangabeza. Kwase kuthi-ke uFlatha-ke ewuyena umuntu owathola-ke uLobhengula kaMzilikazi noMncengeze udadewabo nabanye nje ababekhona lapho. Baningi impela-ke kodwa ngizokhuluma kakhulu-ke ngalaba. Kwathi-ke emva kokuthi siyawazi umlando ubukhosana-ke bamgeja uNkulumane ngomlando esiwaziyo sonke okwenzeka okwaze kwaze kwenzeka-ke bagcoba inkosi ngoba undunankulu uGundwane Kumitha abantu base bemmise kabi ngoba bekhalelwa umkhosi woswelo okwaze kwenza ukuthi abagcina sebemgcobile uNkulumane-ke kwaba into embi kakhulu okwathi uma inkosi isifika isilandile umkhithika yabuya-ke inkosi isikhala kakhulu ukuthi akwalibonaphi ilanga eliphumela inini ngakashoni. Yikho lapho kuthiwa kwabulawa khona ezinye iy'nduna-ke esingabala-ke oGundane Kumitha naboMhababa Mkhwananzi naboMgandela Dlodlo nabanye-ke lapho abanye bahamba odambisa amahubo khona nabanye-ke abanye khona lapho-ke wasala-ke nabondlunkulu-ke olomawaka-ke noflatha-ke kuthiwa labo babulawa ngaleso sikhathi entaba entaba zinduna njengoba sasizwe ey'bongweni zenkosi uMzilikazi kuthiwe owadluselwe lwenqwala waphaselwa ngabasondezeli kontaba zinduna. Abasondezeli-ke ngabantu abasuke beseduze nenkosi abafana nama-ministers, ama-chief kanjalo. Ke uLobhengula-ke laye uthe uma eseganwa-ke waganwa-ke intombi yamajaha, intombi yamajaha Mkhwanazi onguye umuntu owazibula-ke ngendodana yakhe, inkosana yakhe kuNyamande. Kodwa uNyamande-ke wakwathatha isikhathi eside ukuthi amthole umntwana ngenxa yezimo ezazikhona. Okwagcina sekusolakala ukuthi udadewabo lo uye umuntu owaba ngumthakathi, wagcina naye esesocongwa kanjalo-ke. Ukuze kuthiwe Nyamande nje kuthiwa ngoba wayeselatshwa izinyanga, inyama ziyixuba nemithi, wadla inyama isikhathi eside kwase kuthiwa nguNyamande. Naye wayeze nempelesi yakhe uBhidi udadewabo-ke owafika naye-ke wazala-ke indodana yakhe. Indodana yakhe kwakuthiwa Indodana yakhe kwakuthiwa eh uMhlambi, ngesizathu sokuthi inkosi kuthiwa ayizange imthande yena uma imbelesi le, azange imthande le ngane izalwa, yaze yenza okunye athi ayithathe ingane iyobekwa esibayeni. Yafakwa esibayeni, kuthiwa bazoyibona ekuseni, bathola ukuthi ekuseni ayifanga ingane, ikakwa izinkomo. Yikho la kwavela khona igama elithi ngumhlambi. Baningi-ke abantwana bakaMzilikazi abakhona engingabala kube ngizogxila kakhulu kubo. Kwase kuza-ke waseganwa-ke futhi inkosi yakithi, yaganywa uBholiyana Ndiweni owasezala-ke uNjube. UNjube-ke singakhuluma ngaye, uNjube wayeselanywa uMphezeni, kuzoSidojiwa, kuzoNgubo Yenja. Babebaningi-ke abantwana benkosi uLobhengula-ke, kodwa-ke sizokhuluma ngoNjube. UNjube-ke wasezala uMbangwa, uMbangwa-ke wazala uFana, uFana wasezala uMncenge, uMncenge uzela inkosi le esibusa manje, inkosi uBulelani. Siyabonga sizwe sakithi, siyabonga ukulalela, siyabonga.